Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Ngibingelela kuphi nakuphi la kufinyelela leli phimbo njengamanje bese ngikhumbuza ukuthi elami igama nguveze ukuthi ungakhuluma bathi la sibona magumede ngazo ukuthi uma kuthi mhlabe usemusha kuleli khasi sizophinde nginxenxe ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke wenza ukuthi sikubone inkundleni zokuxhumana impela abantu abavala umlomo lapha ke siningi kakhulu kanza ukuthi ke izinto ethu naye enkundleni zokuxhumana usukhumbule ukuthi ke ngoba sekusondele isikhathi sokhetho wonke amaqembu lapha ke enza ngokusemandleni lapha ukuthi ke afuna ukulithola ivoti ke lapha sawubona impela amarally kuphi nakuphi la khanja khona nje uhambe kushaya umkhankaso ukuthi ke abantu abayovota bese kube labo nalabo ke bathi abantu abavotela iqembu labo iqembu olibona libusayo njengamanje kwi-ANC lapha ke yenza ngakho kusemandleni lapha ukuthi ke ufuna ukuphinde lithole ivoti lapha ke okhethweni oluzoba khona lapha ngomhla ka4 May kuwona lo nyaka ka2024 njengoba usibonela ngenza ukuthi ke izithombe ngithe ukuzifaka lapha einkundleni zokuxhumana abantu bezicelela nje lapha ke ivoti bayasiza wengane zakwethu ke eqhutshwa lapha umkhankaso ka door to door lapha nokuhanje ke ungena khona ngemizi lapha kusizwe kwabantu mangabe uthole nje khona into yenzayo ube lapha usufaka ke usizo lapha ngazo ukuthi angizokwanda kakhulu mina ngiyethemba zibonela abaningi abantu bakhuluma ukuhlukahlukana abanye impela beyahleka lapha nokuthi ke engathi impela akhambanga kahle kodwa mina ngisho lutho ngaza kwethu ngizothetela kwakho ukuphawula ngalolu daba mina ngaza ukuthi ngelasibone sengiphuma kanjena kodwa sengishiya ke ngishiya nokuthi ke ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe isiphathe kahle nibe nosuku omnandi ngithanda khona.